Sure, bafethu South FM bona bafethu live eBethesda bisho kaGaba. Salute to OG mina bethu, one of the people that I respect. Manje zaBethesda mawukhona isuke blessed leyo show leyo. Sanamhlanje sikhipha. namhlanje mfethu ngiqala ngijabula ukubona wena mfethu. Because kufika kwami igame yana first person enga-introduce kuyena kwathiwa nangu sibalibali so nami nga-follow up mfethu. Ngiphi ukuthi uyangirespecta ngendlela engi-respecta ngayo. Ngiyajabula so namhlanje mfethu ngizojabula ngizobona uNovo nyakeni uqala so this time nje kade singabonananga sathi yani futhi besazodwa but namhlanje ngijabula ukuthi ngikhona mfethu nami ngiyanibona. Abantu abaningi abakwaziyo ukubona bayibuza lento ayisangeni nestage mfethu khona basho uhlezi ngumba ngayo mfethu. I think ziwu-2 futhi yabo ezinama-beats ama-sample crazy. Correct. Mfethu ubuyela nini stage? Ngikhona mfethu yabo ngoba ngifikile lana alipheli isonto ungarepanga yabo alipheli isonto ungawenzanga music ukuthi manje isikhathi anginaso futhi because yabo ngoba ngibona nje ngifike nama-access sebekwele ngihamba khona ngiyalalela ngiyalungisa ngiyaconnecta nolova ngisaphusha mfethu ukuthi kuphela ngifuna ukukhipha into eningi ngizisole ngayo bese ngibuka ukuthi yabo bathi lokho mfethu nginokuvala umKristu eHoward College ngikubona laphana ngibona ukuthi shaya incwadi mfethu. I respect that mfethu so yini ongayisho kwamanye ama-artist abakwazi ukubhalansisa impilo ukuthi ukuze uye forward ungastuck kakhulu kwi-talent yabo. Ngokwami mfethu ngasho ukuthi umusic ngasho ukuthi umusic kuba grand mawenza izinto hope yabo owenza izihope unganciki kona mfethu yabona umusic uzowenza ngokuthanda ungawenzi ngolaka ungawenzi ngokulambela ngaleyo ndlela kube ukuthi khona into ezofola back kuyona mawazi ukuthi music doesn't work yabo masukenza usunemali yakho ukuthi ngifake imali yami kulento and where yaphumelela but beke budget yami yabona ngokukhala kakhulu. So ni energy obushaya ngayo before mina ngikwazi ucabanga ukuthi usakuyona manje yo-creator babona babuza lento energy akusafani mfethu because ispani as a human yabo siyanyuka mfethu yabona ama-responsibilities ayanyuka so manje you don't get enough time isidala isami ngisaphusha ngangide-registrile esigele lapho because ngangifuna ukubona ukuthi ngizoya kanjani nokuthi kwenzeka kanjani if ungageleli but bese ngibhalansisa kuyenzeka because ngikhona namhlanje but still ngisaphusha manje uyabala ukuthi ubhizi kodwa futhi indlela ozwakala happy ngayo ngokuthi umuntu osa-rap it shows ukuthi kubhalansile kuwena isinoba somunye umuntu uthini sababa ukuthi wena ukwenza kanjani because ngokwami mfethu indlela engenza ngayo ngifuna ukufika laphana ngiyahlupheka kunalutho but bese ngilapha ngiyayiphushela ngiyizela la yami ngenza ngentando yami yabo silokho nokuthi umusic ingaphileka futhi ifanele yibona ukuthi iculo liliseni noma olungezanga but mangisakhona ukubona ungalifaka namanje mfethu so ilokho mfethu I think baningi abantu abazokhula from ukuzwa lo ukusho wena umuntu artist because abantu abaningi i-confidence yakhula lento ungayitshela ongamneshow ukuthi yenza into right yini abantu ba-expecta ini yabo base mina ngasezwile ukuthi when you happy ngendlela okwazi ukuthi uyenze ngayo then I think nomunye umuntu uzothola ukuthi angenza kanjani because mina ngithi ngikomplenile ngasade ngagcina ngifuna ukukubona and yona uyaveza ukuthi usayenza lento you happy so respect nje nasemoreni efesikolami shoka eveni ngiyamkhumbula show silapha ozweni nakhona bokukhona nakhona ngizobona uma ngingena ngizongena so like uma ngifaka manje ngizongena ngenza into ukuthi kuphela ngifuna ukwenza into empefeni ngesikhathi sengifela ngaso khona ngisishira ngaso angifuni ukugcinela ngibe okuyisola ngithi kube just dance mhlawumbe siwuvala bese ungathini mhlawumbe singalindela ini uma ukuthi uzogcina ikhiphile link this year ngayinini anything related to music. So as a music first to say sayimixing yabo mastering nemixing music all over nyari close nalapho basibona liseke no angajabulisa lo mayeseyithola kanjani kuwena amahenge
yakho on-social media. zami bese ngikhona ku-Spotify, ku-Thiyo FM, ngihlangene Facebook, Thiyo FM, Twitter, Thiyo FM, Instagram, Thiyo FM, so yonke indawo bese. So ngisazokufocus kuyona leyo nto bese nge-product sengibonana ukuthi Ethanda idiscipline yakho Makheni. Abaningi abantu abakwazi ukuhlala ne-music baphinde bapheke omunye phezu kwalokho. Abantu abaningi bafika baba-overwhelmed ukuthi ngiphume e-studio manje njengoba abantu kumele bayizwe yabo. So abantu abaningi badrophe ingoma yami kade phuma webikho. So I respect your discipline. Jabula nami ukubona ukuthi ingoma kumele igqome ingoma.